Welcome to Ngobo 2010 Shop Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Chippa United 0. My brother, how's it? I can. Phila bhuti uhamba kanjani? Sharp, thanks man. Bona kanjani game? Hey yapho hayi. Asena untanga lapha ku PSL sacela ukudlala le Real Madrid ke manje. Ngoba manje sesocompete ku UEFA ke manje. Usho kanje? Nawe uyayibona siluze 2 games bengasho ukuthi manje i2 games leyisiyiluzile sekukuphela komdlalo. Bekusho ukuthi manje khona esakubhekile okusho ukuthi manje ake manje uyabona ayasaluza. Kusho ukuthi ngeke saluza until sowini league. Yeah. So umubhekile lamagama washiso yini like yini oyibonile namhlanje enza ukuthi ube so confident. Yilaba bafana bami mfethu abafana bami bana lento ye fighting spirit abakhathali until igame iphele yabona. Uma I game se on baya fighter kusho ukuthi bana lento winning mentality. Yeah, ispirit sokuwina ke hayi. Yabona njengalentwana le yabona uApolis ayalazi disc apply yabona uyena player of the season ngabona bemnishi player of the season kusuka bemdlela umoya ayi but kusese basesekhona abaningi emfethu yashisa lento usho kanje uyibuke kahle yashisa no ngiyabonga abafo man of the match wakho bani so yena Apolis cha yabona nemthatshela uyena man of the match ngeke ngipho Apolis ngoba ungene substitute yabona nemthatshela yona man of the match ngiyabonga kakhulu mfethu ngiyabonga kakhulu